Yabona nayiso ivuma sikhambeni sokupholisa nenhloko madoda. Sicabangeni kuhle bese sibuyeni sokhetha ubani Inkalakatha. Hey kahle. Khumbula igama lami kumpilo ne? Yeah. Okay, uNomalanga ne? Yeah, or Noma. Noma. Yeah. Okay, akunaki. Ngikhathini uhlase sengilanga ukudlala mina. Sihleko sami phela lesi. Manje Ngizobakhumisa amakhala ami ngempela. Zobahlaza ngisuba ikhamiliyo. Jejeje amakhala. Salute boss, ngiyakwazi wena makhathini odlala. Mase ufikile yonke inombolo seyimashisela kuwe. Yazi ngicabangani sibani? Yeah. Abesana bangibatholela umphorofi. Yeah, sibani. Athi wathi bapeyita amathi. Funu boni sando same yeah ePumalanga Funu bonu lavi wame yeah Shona malanga Ungabayeki basixabanise yeah Weno malanga Funu kuba nawe yeah Weno malanga Funu kuba nawe yeah Makayingitshile ukuthi labafana zobanqamula. Noma ngingacalanga manje ukubanqamula. Kodwa sofika lesikhathi kumele badele. Ngicela nginini. Ngiyabamba boss. Sende sebayakena manje ukuthi uyiphethe le thorithori and uku right for bona ukuthi badede manje. Ntwana, yabona mele ube mihlo mamba phela labafana kumagadla bangalindele uyangithola. Futhi bazogadla senzeni singalindele. Salute boss. Ngiyakuthola. Lithini inombolo lakho? Silimasha njani? Yabona bengihleli ngicabanga ngidla ukuchoka. Sokuyisikhathi manje ukuthi sithathe kunginkwethu. Salute. Wakhisari akubuyele kwaKhisari. Phela mina imambane yalelokishini manje. Ngiyakuthola boss. Manje siqala nini? Yabona le nthingithini nabuhasho. Kumele badede endleleni yabo. Phela mphethe manje. Ende nalintwana umzini ngincamulile bonisa lo. So isikhathi kumele ngincamule amakhanda. Salute boys. Correct now 6. Tove salute. Izabona. My girl. Awas. Khuluma cabanga namuhla esikoleni bangiphe imali ngoba ngiphase grade 11 wami nga100%. That's my girl. Amanje mntwanami indlela ziyavuleka ngithi mntwanami. Ngikhuluma njalo ngibona ugcina khona lokugcina. Ngiyabona mama. Nebhandani la. Engalithengela ugogo. Okay. Mntazana ngibuya ku-interview namhlanje simanesi samawethu yes. Ngathi ngekuba ngutitsher. Awazi musweni ukuthi ngithabe kangani ngithi umadam Vandilo ya ngiyomchiya lapho mina. Ngiyakhamba kade khula ngikhagisa kade mranami. Nawe mranami mara yazi uziphathe kuhle ungangidisappoint wena. Hayi khululeka mama. Indlela ziyavuleka manje. Sivule kakhulu mama. Mntazanami. I'm proud of you Samstana Sam. I'm proud of you. Anyway belinjani langa lakhe esikoleni? Langa lami mama. Belilihle. Sinabangani bami. Singaqedi ukucelebrate phela sakhe siya matric. Nawo baphasile. Nombali mama. Ngimnyazayo ungakho idonyana. Okay mntazanami. Wachange imudi nje kwenza njani? Ma. Angazi ngikhulume nje.
Awazi ukuthi ukhulume njani so yajola Zanele. Hawa mama kusiloko. Zanele uyajola ngithi abesana abana ndrehle Zanele. Uyangizwa uthi ngithini? Abana ndrehle. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi isikhulume ngalo. Ufuna ukwazi ngokwayo. Babakho. Iya mama. Zanele udakwa mnotho. Dakwa mnotho Zanele. So udakwa mnotho ke kwanje. Ungafuni ukungihaputla mina ungazongidini uyangizwa uthi ngithini? Iminyaka engaka ngikhulise ngingedwa Zanele namhlanje ngoba sowuphasa ngamanene phezulu sozongibuza ngoyihlo ongakwenzeli litho okuchiye la ungaka Zanele ngicala ungaka Zanele namhlanje ngoba sowungaka wazi nokugcoka nama Crocs uzongitshela ukuthi ufuna uyihlo ngalike nangelingila ngombuze ngaloyo wakuchiya akathandi nebekhabo beyangibazi ukuthi bakuthi baze ngasilenga ngitshela ngabangani peer pressure yodwa leyo batshela bakhulume ngabo yihlo baba ihlwakha yekho bazofuthi ifathi kulezanele ngikhuluma nawe yona Zanele mra lo uzongisilinga namhlanje ngijabule kangaka wena ungasaphindi ungibuze ngoba bakho ngizwe uthi ngithini Zanele ngikhuluma nawe yona Zanele nakumhlolo wami Mama ngiyabuya. hey nakumhlolo Zanele mara madoda ngifile musingathi amadoda wakasibambi isikhathi ngiyabona sekwenzakalani niye ngisilindile la ophuma phosa Ondulile ngoku. Oh nango ngeke. Nangu maphosa. Ay, madoda asikakulungile ukuthi sigaba nomhlangano sona. Kumbilanga abantu madoda kwalakele. Lensile maphosa. Nami izolo ngathekiwe kuseni bayafuna. Enokwenzakala ngenzele nami izolo. Nawu hlaseliwe. Khaseli izolo kuseni ngiyaphuma nangunesigidla. Angizwanga umoya, ngithi kwenzakaleni izolo? maye madoda ninijule ngani nijulile musinami sinonduli la satsho sathi madoda asathekeni labantu Eish, unrulu umtsheli umthumele umlayezo before kiza ngamathatha engasakhona ukuphumela namhlanje. Ubambekile lapha enyala lapha yabo. Yabona wona. maye ucabangeni ke maphosa ucabangeni No, madoda yasibina ngithi chafkop madoda. Bikinyana sithi ukubona ukuthi ini. Ne uyayilahla maphosa. Ngiyathi madoda aqwaleni inkalo thumela amaroda athole lo muntu simcede ngayo inyaka sese-eli manje. Njalo bazathina phela. Njalo kanjani madoda? Ngitsho njalo. Lapho mina ngizokuthanda ukuhluka ngoba madoda. Nje ngiyekina akekho umuntu osefu. Bakithi soke nje akekho umuntu osefu. Ya, yezwakala. Mina madoda ngibona ukuthi asithini kancane sihliseni kancane. Ya. Sichekele ukuthi ngibani in the meantime mina nabaroda bami uzobe sibhizi sifunana nawo. Khuluma njengaroda. Maphosa. Nina niyazi into koste niyenze madoda. Indawo la sijikise nisiqaliseni phansi. Akubona ngathi kuphethe thina la maphosa. Yeah. madoda kanti abangalindele Yeah. siyakuswa le Yeah. basasilindile Khulumile kosekhethu mahlala. Anko. Hayi, Njani? ngiyaphila njani? Alright ma. Ya, ngirayi. Ubonakala ungasiright. Ya, umngani kasesamlahlekile. Izinto zaningi. Shamalanga ladlulile mara nje ukhathazekile vele. Okay, ngiyo le beyitrenda ku-social media ku-Facebook. Ya, Okay, ish. Mara khona into emele yenzakale ngesidingo yabo. Asikwazi ukuthi like sigamane sithulele nje kuphela. Okay. Manje nomalanga ngikukhumbulile mina. ungikhumbulile? Yeah. Mara sibona ube yiwamisa. Ngisho yazi ukuthi ihliziyo ifuna lokho engifuna. Okay, nami Awu serious? serious. Yazi nomalanga kahle mina. Bengiba ukuthi bengewami.
Nami ngajimali. Serious? Awucela uhambe. Intona nasekasi vangibitsa Inkalakatha ubitse sompempe sizothi halakatha arangibutsa kabokento rabadi get down nice. Sba. Oh, Spa. Thing isibilo. Khabithi isitshebo Spa ngakuwe. Hayi mina Sba ngisengahle. Kubuhlungu kuphi Spa khuluma nami. Sba kunenye engayizwisisiwe ngokuhlasela kwethu lokwezolo man. Hawu Spa. Wayitsho njalo Spa. Sba ngibona ngathi kunomuntu ozama ukusithumela umlayezo. Cabanga njalo. Yeah Sba ngoba ke ngahlangana nomkhandlo namhlanje and uMasilela ungitshela ukuthi uhlaselwe ngayo indlela lehlaselwe ngayo. And naye umkhuthi akhonakala ukuthi umsayelo angaba ipameje Sba. Nje utsho ukuthi Spa lo muntu okhuthe ngoba afuna ngamabomu ngoba ufuna ukukhulula ukusenda message. Ngibona njalo mina Sba ngizwisisa njalo. Ngiyakuzwa Spa. Manje sibofuna mina ngenzi. Sba ngifuna ube mehlo indlebe konke Sba lapha estradini uzwe konke. Ngiphezu kwayo Spa. Izowathola lamabhala. Sba. Nokuthi utatweni angazi litho ngendaba lesba. Kululeka Spa ngeke ngitsho neso kudade. Yeah. Ay. Ngiyambona khona amaphoyisa akanasis. Basaxolisa manje masokwenza. Oye mntwana moya. Uyoyenza njani into ngihlile. Sokuzama babo kusemanje. Sanele. Abagula lelo mntwana. Sanele bambule. Uzokuluka. Sanele. Yazi baba. Sesela. Luka. Sokuzama babo kusemandleni ma. Khamba uyokuzama khamba. Siyabathola. Ameza khamba. Mntwana mufile yafa. Sanele. Ay. Nami. Oh, Spa. Mkholozi. Ngayithungelanga ndoda. Ngicabanga ngiphathele indaba ezimnandi. Sekulokho kulindele Spa. Mara kungisomething nyani izokubeka emkhanyweni namhlanje. Ngilalela Sba khuluma nami. No, ngokuqinisile kunomuntu ozama ukusenda message Spa. Ubonile Sba. Yebo ukukholwa lo. Sekunopopayo ophetheko la and uhlukumeza abantu bethu. Bani kunonela mara? Sengahaba ukutholakala. Usazifihlile akahaba ukutholakala. Alright. Ngifuna uqhubeke kwendlebe namehlo Sba. Uzogcinela uzogcina sivezile akhonakala ukuthi angasifihla ngayo. No, phezulu kwayo Spa. Kholozi. Can